Musa umtshela ukuthi makoti ke njengoba ngisho nje umcebo wethu usengcupheni yokuthi sibuyele ekuhluphekeni, uyazi-ke sisuka umfazi wangampela, hhayi lezi iy'ngane lezi ey'gcwele la ku-social media lezi ezifuna ukuganwa kodwa zibe ingenayo i-wife material. Umfazi sinibingelele babukeli bekaMavi-TV with Prince Bhekindeni kaZulu. Please don't forget to subscribe, share, like and comment. Ngelinye ilanga ngachazela abantu ukuthi yini umfazi. Yebo khokho, namuhla kangizile ukuzochaza ukuthi yini umfazi, kodwa ngifuna ukuveza amanye ama-qualities ukuthi umuntu ebe umfazi, ukuze abantu be-understand ukuthi masikhuluma ngale nto sikhuluma ngayo seyinye enye i-meaning though its qualities. Yabona, umfazi umuntu othi mawukhuluma naye into eyimfihlo engayitsheli muntu la ekhaya, though ungamtshelanga ukuthi engayitsheli muntu, kodwa wenza i-emphasis ukuthi lento akube ukwazi kwami nawe mama wekhaya. Njengani nje, ufuna ukwenza umzekelo, umtshele futhi ukuthi ngoba sicebile nje la ekhaya, sicebiswe yiyona lento, so uma uke wayidalula kwabanye abantu uzolahleka umcebo, futhi uma unqaba ukuthi yenzeke kuzoba ukuduka komcebo wethu mase siphinde sihlupheke, ngoba nje sihamba ngama-Range Rover no-Pajero no bani. Yiyo le nto mase ebuza ukuthi yini, musa umthatha uya naye lapha endlini le ongangeni muntu. Angithi uma uyindoda afuneka kube nendlu ongangeni muntu kuyo, ongena wena kuphela. Musa umtshela ukuthi le ndlu uhlala ubuza ukuthi angenwa kuyo, asihambe siye khona siyoqeda udaba. Uma ufika-ke kuleyo ndlu leyo, first thing ozofika uyenze kuzobe kumboziwe lapha, kunento ephefumulayo enyakazayo. Uma exwaya umbambathe umhage uthi khululeka makoti. Musa uyamtshela-ke ukuthi-ke la ekhaya ngoba sicebe kanjena nje, ngilala nekhonde. Imfihlo-ke le, ngilala nekhonde. Ikhonde lithe lidala kade lihlala le entabeni, lathi seliyanetha lena lisakwazi ukuyivikela, selihlala la ekhaya. Yikho nje ngihlale ngiliphakela ebusuku. Manje lithe selikhathele ukulala nami. Ngangibuza ukuthi lilala kanjani ikhonde nomuntu wesilisa, no, it's a secret. Ngingasho ukuthi niyathanda ukuthi ngake ngakwenzani. No, ngingangibuzi lo mbuzo unzima, ngoba vese ngisho kuthiwa ngake ngakwenza ngizophika. Mase uyamtshela ukuthi ikhonde lithe likhathele ukulala nami, lifuna ukulala nawe manje. Mase ethi uyathuka musa umbamba uthi no, angithi ngikutshelile phela ukuthi sizokhuluma ngani lana. Musa umtshela-ke ukuthi makoti-ke njengoba ngisho nje umcebo wethu usengcupheni yokuthi sibuyele ekuhluphekeni, uyazi-ke sisuka umfazi wangampela, hhayi lezi iy'ngane lezi ey'gcwele la ku-social media lezi ezifuna ukuganwa kodwa zibe ingenayo i-quality i-wife material. Umfazi ngisho ngabe kuthiwa unama-degree, unama-diploma, uthula du kuphela ekhale ngokuthi uzophuma yini baba noma uzoba khona. Musa uyasho no, ile nto le izolala nawe phambi kwami. Mase esho kunkosi umfazi ukuze eyivikele ethi cha, ayiqale kuwena phela baba, ukuze ngibone ukuthi uqinisile ukuthi iyalala nawe, ungaze ungifake ugibe ngedwa. Musa uvuma ulitsheleke ngendlela olitshela ngayo ukuthi come on. Mase leza ukuthi-ke kanjani-ke nawe usuyoyicabangela, lenze sheshise ngoba lijahe kulona. Mase liya-ke kumfazi wakho. Emva kwalapho musa uyamthatha mgibele naye. Mase nikwenzile, ngeke etshele muntu ngoba umfazi. Angisho ukuthi uvuma zonke izinto, sikhuluma ngomcebo la, imfihlo yomcebo. Musa uyamthatha-ke umfazi umgibeze emotweni le enhle kanokusho, nihambe naye niye egaraji. Musa ufike umboza amehlo, mase uthi akahambe. Mase egaraji vese suzenzile zonke izinto. Musa uyithenga-ke i-Lamborghini noma iLumia. Musa uthi-ke mawey'ngane, vula amehlo. Uma ethi uyavula, nayi i-G66 buthi akaqhuleke, ewe phansi buthi akaqhuleke. Musa uyasho ukuthi nansi-ke imoto yakho mama wekhaya. Uyazi-ke yena ukuthi imoto iqhamukapha. Angithi wamchazela leyo nto-ke bengizama ukuyichaza ngama-qualities okuba umfazi.
siyabonga ukubukela kwakho. Sikhona laphana ku-YouTube, senza full video kuma-YouTube. Uma ufuna usibuka une-link lapha phezulu kwi-profile yethu la ku-TikTok, ungayipressa i-link and then ungene ku-YouTube. Khona so many videos, sinama-video close to 200, into ey'ningi siyichaza laphana fully. Siyabonga. Baya danki, thank you, kiyaleboga, danko.